Sikubingelela mbukeli ngasekhaya konke nje indawo njengamanje silana ke izinto emlabo kuba khona ke umcimbi kade uhlele lapha ke ubaba ke umeya ke uMashubane baMashubane sesihambile ke indawo uthula ke emphakathini ohlahlo manje kade ke sobize ke nosomabhizinisi kade unabo lizobonisana ngokuningi mhlawumbe nje usithathe usibeke okwade kwenzeka. Angibingelele nonke emakhaya ngithokoza ukucosha ithuba namhlanje kade sinomhlangano wokugcina la besibize khona osomabhizinisi na wonke ama stakeholders angaphansi komkhandlu weZululand sizobethulela isimo somkhandlu ukuthi umkhandlu wethu umi kanjani ngokwezimali kodwa futhi sizobika nanohlahlo mali lonyaka ozayo ozoqala ngomhla ka1 July. Ngiyathokozela ngicathe osomabhizinisi bakhona izipho abathe bayibheka emhlabeni nani okunye wengade ngekho awe ngakho mhlambe nje ungathini bakubeka kunini. Umhlangano kade namhlanje umhlangano ongifundise kakhulu umhlangano osomabhizinisi sivumelana ukuthi uzobuya uhlale ngoba ziningi izinto abasiqwashise ngazo la bebesixwayisa ukuthi uma singakushintshi lokhu kuzogcina konakala ngakho ke ezinye zezinto abakhale ngazo osomabhizinisi bakhale ngodaba lwe-maintenance ukuthi kwesinye isikhathi i-maintenance yethu inqalazizinda yethu iyafa ngesikhathi ifa ingokunganakwa ebese abantu bengawathola amanzi kodwa futhi okunye abakhale ngakho kakhulu bakhale nangokuthi nabo bayafisa ukuthi babe nezwi kulezi zinto esuke sibhekene nazo ngoba nabo bayizakhamuzi zala iZululand banamasu bangosomabhizinisi ezinye izinto bayazazi kodwa kuphela kusuke kushoda nje ukuxhumana ukuthi sixhumane basiluleke ukuthi bona bangalekelela kanjani futhi thina yini into esingayenza yikho ke sivumelane ngokuthi sizobuye sibe nomhlangano emva kwebudget sesizoxoxa ke manje kusuka manje kuya phambili. Ngifuna ukubheka aBashubane khona ubaba okuveza iphuzu ukuthi ngeke nimhlambe la kunokuthi amanzi alandwa eJozini ngeke ayikho indlela esingenza ngayo ukuthi sinedamu enizakhela lona la kungenzeka nomhlaba ngeke uzekwenze nje ngaleyo. Kuyabiza ukwakha idamu kubiza kakhulu yikho ngathi asikwazi imfula le njoba nje ebesha isibonele ethi kunomfula la imfolozi incane kabi ngeke imfolozi ikwazi ukubala idamu elingasiza wonke umuntu so ke kodwa udaba lolo lungenziwa uhulumeni omkhulu nationally kodwa into phela nathi okudingeka sibe nebusiness plan yokuthi yini thina besiyibona size silanda amanzi eJozini ngoba sibona ngathi kungcono ukwalanda eJozini kunokuthi singaqala sakhe idamu manje ukwakha idamu ukuthatha isikhathi abantu badinga manje amanzi so yikho ke sifuna indlela ezingenza ukuthi abantu basheshe bawathola amanzi uyabona nje enye into esihluphayo sinama waterkan esiwasebenzisayo amanye ama waterkan siwaqashile amanye siwalizile uyabona ukuthi adla imali enkulu vele siyafisa ukuthi uma zikhona indlela ezingenza ukuthi abantu bacosha amanzi empompini singalugijimela kakhulu lolo hlelo ukuze kunciphe ukufaka imali kakhulu kuma water tank okunokuba sifaka imali kakhulu ekufakeni amanzi emapayipini ipipe lifike kumuntu ngqo ekhaya okunokuba iwaterkan ibe semgwaqeni. Mhlawumbe sizodedela uzawethu ngifuna ukubheka khona ababakhala kuna nezintaba mhlawumbe eyinawo umnotho mhlawumbe ngokubheka kweni ikhona indlela ukuthi ngabiza abazokwazi ukuthi bebenibhele zontaba mhlawumbe uphalafini ukhona lawo isayili khona la mhlawumbe kubiza ngani lokwenza lokungenzeka mhlawumbe njengalezo. Umbono kade uqhamuka nosomabhizinisi yikho ke sivumelane ngokuthi sobuye sihlale nosomabhizinisi ngoba ziningi izinto abayivezile ukuthi bona banolwazi olungakanani ngeZululand so ke olunye kulwazi ke sithe sizolisebenzisa ke manje sesifuna abantu abanama license alokho sesiphuma siya ngaphandle siyofuna usizo kodwa soqala sibe nomhlangano nabo bonke osomabhizinisi sesingasakhulumi ngebudget sesikhuluma ngqo ngokuthi umnotho waseZululand singawuvikela kanjani lo khona singawuthuthukisa kanjani ukuthi abantu bacosha amathuba emisebenzi. Mashobana ngizobuzela nje umlanga ngasekhaya mina oWT
representa iPrince Mangosuthu legacy. So khumbula ukuthi uma iDP yakho kuma roadshow ukubalulekile ukuthi imali izoba 6 million nokuthi sezoba izinsuku ezimbili. Namhlanje simabhizinisi khona bakuveza ukuthi babona sengathi le mali u6 million incane for ukuplayela iPrince Mangosuthu. Mhlawumbe ungathini kwakho masuzuvo lwabo ekubeni kune target yemali ukuthi uyibekele iPrince Mangosuthu. Empeleni baqinisile ubonile ngempetho osomabhizinisi bayayazi ibudget bayayazi imali incane kakhulu ngokuhlela kwethu bekufanele le mali be15 million kodwa ke ngenxa yokuthi imali asinayo nanokuthi sibeke phambili ukuthi abantu bacosha amanzi naye umntwana wakaphinda angenela ekhona ngeke akujabulele ukuthi imali enkulu ukuthi uyifakwe emcimbini wakhe abantu baseZululand bekhala ngamanzi bona baqinisile impela kodwa into esiyibeke eqhulwini kakhulu ukuthi abantu bacosha amanzi. Kulungile mhlambe nje awakho ogcina angadle umntwana ngasekhaya. Ngifisa ukubonga kakhulu bonke abantu baseZululand izakhamuzi uhlelo lwethu lwalokhu luqale ngomhla ka8 njoba silwephetha namhlanje akukho la isike saneyinkinga khona abantu bebesemukela beyibeka imbono yabo kodwa futhi bekujabulela ukuthi siyeza sizobatshela ukuthi sinaziphi inkinga. Ngiyafisa ke izakhamuzi zaseZululand iqhubeke nokweseka umkhandlu ngoba umkhandlu waseZululand wabo akuwona kameya umeya uze lapha ngoba ethunywe yibo ngakho siyacela ukuthi abaweseke labe nezinkinga khona siyacela ukuthi basho ukuthi kukuphi laba nezinkinga zakhona ihhovisi lika meya livuliwe noma ngabe bafika noma ngabe kuma satellite ethu ngoba sinama hhovisi kuma satellite ngoba ngeke umuntu wasophongola asuke le ophongolo ezela kuyabiza so ke ngiyabanxusa nje kakhulu ukuthi bangesabi ukuxhumana nathi sizobelekelela ngakho konke okusemandleni esikwazi ukubasiza ngakho ngoba iZululand yabo bona bayiZululand. Mashobana asithokoze sibonga kakhulu ngesikhathi sakho Thasi Phasana. Sithokoza kakhulu Mphile.